Greetings in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus. Ngiyanibingelela egameni elihle lomfelo wethu uKrestu Jesu. Privilege, kuyisibusiso that we be someone together ukuthi sibizwe. uDavide uthi ngajabula lapho bethi kimi asiye endlini kaJehova. Amen. So kuyisibusiso ukuza endlini kaJehova sikwazi ukuthi fellowship sihlanganyele ndawonye ezwini so that sizo understand ukuthi uNkulunkulu uthini emabandleni ngezwi lakhe. Amen. Simbonge ke futhi uNkulunkulu bazalwane nge-theme ka-2023 lapho uNkulunkulu esithume khona ukuthi sikhulume among each other, sikhulume sisodwa, siphinde siphume futhi siye ngaphandle siyomemezela ukuthi bakwethu lo uNkulunkulu enimpushela kude, lo uNkulunkulu enimphikayo, lo uNkulunkulu enimelene naye, lo uNkulunkulu enimbalekelayo, lo uNkulunkulu enibuza abantu bebephuma esontweni bekunjani esontweni libe linangayanga, uyena uNkulunkulu kanye lo enimdingayo. Amen. And umoya engcwele ukhulumile kithi esibizele egunjini eliphezulu the upper room ukuthi yes, eqaleni kuzoba sengathi kunzima, eqaleni kuzoba nama-challenges, but injongo kaNkulunkulu will not be aborted. Injongo kaNkulunkulu akekho ongayimisa. uNkulunkulu masehlelile uhlelile. Amen. So ungathukile bafowethu menibona abantu engathi abekho, ningathuki menibona abantu engathi bane-resistance bayanqaba, ningathuki futhi menithola abantu abakhombisa ukuthi bayihlakaniphi. Amen. Balitadishile ifilosofi, batadisha neBhayibheli, benza zonke izinto lezi bagooglisha. Hallelujah. Just to be able ukuze bakwazi ukuthi bebehlangana nomzalwane bakwazi ukumphikisa. Amen. Khona abantu nje who just find the pleasure ekuphikiseni umzalwane. Amen. That is why iBhayibheli encwadini yamaHubo, the Tehillim, chapter 53 verse 1, ithi isiwula, isiphukuphuku, isiduphunga sinqumile empilweni, sinqumile enhlizweni yaso ukuthi uNkulunkulu akekho. Ngaleyo ndlela even i-lifestyle esiduphunga ithi uNkulunkulu akekho, imelene noNkulunkulu. Indlela isiduphunga nesiphukuphuku esicabanga ngayo imelene noNkulunkulu. Indlela yokuyiphatha komuntu oyisiphukuphuku according to the scriptures imelene noNkulunkulu. So yonke into about a fool, yonke into about isiphukuphuku, yonke into about isilima, yonke into about isiduphunga emelene noNkulunkulu. uNkulunkulu lo muntu umchaza njengomuntu oyisilima. Hallelujah. Uma nje uthi uNkulunkulu akekho, uNkulunkulu uthi only a fool, isilima kuphela esiyosho leyo nto. Umuntu ohlakaniphile ophusile la ekhanda ngeka kusho lo. Amen. So siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi uyasama usinike ikhali kamoya sihlome ukuze sikwazi ukumelana namaqhinga kaSathane. Amen. Now uNkulunkulu emuhle in his glory and perfect splendor, ebuhlakanini bakhe ongeqhathaniswe nalutho. uNkulunkulu uyakwazi ukuthi uhlale phansi uprepare. Amen. Uprepare ukuthi yabona namhlanje sizokwenzani. Kanti ekuprepare kwakho uNkulunkulu ngokomthetho ufuna ukwenza umhlabathi womoya wakho, ufuna ukwenza umhlabathi womphefumulo wakho ukuthi uvunde ube fertile, so that uNkulunkulu meza kuwe ewuyisela kuwe imbewu yokuhlakani bezwi lakhe, ewuyisela kuwe imbewu ye-revelation yesambulo sezwi lakhe, ikwazi ukuthi ingabi choked, ingagcinaniswa yilutho, but ikwazi ukumila iphumelele ukuze ukwazi ukuba ngesizulu sithi a fisher of men, ube umdobi wabantu babizele kuNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Nathi besiplanile bazalwane ukuthi namhlanje sizokwenzani. Hallelujah. Yes, besiplanile nathi namhlanje ukuthi sizokwenzani. But as we were praying, uNkulunkulu dropped in my spirit ukuthi there is an element that needs to benefit someone okhona phakathi kwethu, that needs to benefit abantu abathile abakhona phakathi kwethu, that needs to benefit abantu abathile abasilandelayo kwi-platform yethu e-YouTube. Amen. Kakhulukazi kwi-topic le yensindiso. Amen. Now, insindiso uma uzoyi-understanda kwi-dimension, uzoyi-understanda kwi-level eyodwa, ube bukhali ohlangothini olulodwa njengomese, you will lose it, uzoyiluza.
and uzodida abantu futhi ukukhuluma ngensindiso. Amen. Ngoba insindiso iyakhuluma ngokuphulukisa umuntu, i-deliverance. Insindiso iyakhuluma ngokusave umuntu, umsindise umuntu. Insindiso iyakhuluma ngokwamukela uKrestu njengenkosi nomsindisi kube insindiso kuwe lokho. Hallelujah. Insindiso iyakwazi futhi ngoba thina njengebandla uNkulunkulu mekhuluma nobuholi bebandla labapostoli. uJesu mebuza uPetru ethi Peter uyangithanda na? Uthi lo munye yebo. Then uKrestu mesethi kuye feed my sheep, meaning feeda ondla abantu bami ngezwi. Aphinda ambuze futhi athi uyangithanda na? Athi lo munye yebo. Mesethi tender after my sheep, bekelela izimvu zami, wenze sure ukuthi zidlile izwi. Hallelujah. Ngoba zizofika igebengu, ezibiza ngabazalwane, zifike futhi lezinye ezoyibiza ngoKrestu Jesu uqobo lwakhe, zibadida abantu. Hallelujah. Zibadida abantu. Kanti uma abantu befidiwe ngezwi, ngisho ngaqhamuka nefilosofi engakanani ngeke uzuwini. Ngisho ngaqhamuka nobuhlakani obungakanani bokudlala ngengqondo yomuntu. Uma umuntu efangwe akhelwe esisekeleni sezwi, the very word esakhele phezukwayo eyandlalelwa abaprofeti nabapostoli yasi endoswa uKrestu Jesu in person, ngeke uze usipersuade, ngeke uze usidudule usise emasayidini athando wena, sizome eqinisweni eliphelele, iqiniso lokwazi ukuthi kubo bonke othixo akekho ofana nalo esimkhonzayo. Amen. We will proclaim no any other knowledge but the knowledge of Christ and him crucified. Amen. Now ake sihloleke le ndaba yensindiso uma izwi lifinyelele kuwe, ngoba izwi kaJehova lifana nenkemba esika nhlangothi zombili. Amen. But ngiyathanda ukuthi sihlole la kakhulukazi kule ndawo la intshumayelo on its own ikwazi ukudila nesimo somuntu okuthina abantu emvelweni yethu engeke sikwazi ukudila naso. Amen. Uma silishumayela lelizwi singadlali ngabantu, uma silishumayela lelizwi singaliphethe singenzi umkhonyovu ngalo. Hallelujah. Ukuze lifinyelele kubantu lento uNkulunkulu eliphume emlonyeni wakhe liyona, the double-edged sword of the Spirit of the Lord, lisika nhlangothi zombili. Uthini-ke uPetru lapha encwadini yezenzo chapter 2 uma ulibheka lapha verse 38 kuya 39. Ake siqale 37 lapha abantu bezwe khona intshumayelo. Amen. Ithini lapha ngesiZulu verse 37, 38 and 39. Izenzo chapter 2. Hallelujah. Ngicela uphakamise izwi. Yes. Sebemuzwa bahlabela izwi. Sebezwile intshumayelo abantu bahlabeka enhliziyweni. Bathi kuPetru. Bathi kuPeter. Bathi kuPetru nakwabanye abapostoli ababekhona beshumayela. Madoda bazalwane. Siyakwenza njani na? Sizokwenza njani na? What should we do? Now that sesizwile le ntshumayelo enihlabe yephukela. Bekungathi ushumayela ngami, bekungathi ukhuluma nami ngqo. Ngenze njani? Amen. Ngoba ibona abantu thina sithunyelwe bona la befune sifike sibatshele ukuthi lo uNkulunkulu elimphikayo uyena uNkulunkulu elimdingayo, engeke kuphele lo nyaka ungayibonanga lelo qiniso. Amen. So uma silishumayela ke lelizwi kufuneka mesilishumayela abantu melihlaba lephukela kubo kube ngathi bivele intshumayelo iplanelwe bona. Bazosukuma abantu beze kuwe bathi uyazi uNkulunkulu ukhulume nami ngqo today, kodwa angazi ukuthi ngenze njani. Amen. Now kufanele sibaphendule sithini ke thina lapha ku verse 38. Uthini uPeter? Verse 38. uPetru wayesethi, amen, phendukani yilo nalo abhaphathiswe egameni lika Jesu Kristu
ukuthethelela kwezono zethu. Amen. Now, uPetru akathi wozani kuleli bandla engiliphethe. Amen. Amen. Nizoba yimembers akho. Kodwa uPetru uthini kubantu? Uthi uma ube ne moment of truth with the word of God. Uma ube no one-on-one moment nezwi kaNkulunkulu lahlaba lephukela kuwe kwangathi belivele libekelelwe wena namuhla. Mesubuza umbuzo ukuthi wenze njani ukuze usindiswe. Kufanele sibatshele abantu ukuthi hayi, step number 1 kumele uphenduke. Meaning lendlela okuhamba ngayo kufanele uyiyeke manje wenze i-U-turn. Lokuhlakanipha nokuqonda ukucabanga ukuthi unako kwasesikoleni neexperience onayo ngokukholwa nokuzalwana ibeke eceleni manje yenza i-U-turn because sesikubizele endlini kaJehova manje sesikubizele ekamereni eliphezulu egumbini eliphezulu la kufuneka khona ufike uhlale enyaweni kaKrestu uYesu nako konke ukuqonda onakho ukubeke eceleni and then ufunde uphinde ulalele. Ungayixaki nganoma yini osuke wayizwa, ungayixaki ngoGoogle, ungayixaki ngephilosophy, ungayixaki ngetheosophy, ungayixaki ngetheology. Hallelujah. But ake sithi ukuphuma nje kancane sithi sihlale ezwini nje njengoba lilo. Hallelujah. Sihlale ukube besikhuluma ilento isiJuda bese sihlale nje kwibesora. Sihlala kwi-message ephuma ngqo kuNkulunkulu ayinika abaprofeti nabapostoli ayinike nebandla likaKrestu uYesu. Hallelujah. So uma abantu beyizwa ingqikithi yeqiniso yezwi likaNkulunkulu mase bebuza ukuthi ngingenza kanjani ukuthi nami ngaziwe yilo nkulunkulu wakho, ngingenza kanjani ukuthi nami ngamukelwe yilo nkulunkulu wakho, ngingenza kanjani ukuthi nami ngibuyisane noNkulunkulu ngoba benhlanhlatha for a long time. uPetru uthi step number 1. Hallelujah. Step number 1 kufanele senze njani? Kufanele siphenduke. Hallelujah. Now uzonotice ukuthi uPeter la uma ethi fanele siphenduke akathi kufanele size phambi kukamfundisi esontweni sifike siphakamise izandla bese sigebisa amakhanda sibheke phansi. Akakusho lokho. Hallelujah. Kodwa uthi step number 1 into ekumele siyenze ukuthi you must find it in your heart. Kufanele uthole enhlizweni yakho lokhu okuyithobozile okuyizwi. Amen. Lokhu umnini walento ekuthobozile uyena ke kufanele kuye uyomtshela ukuthi izwi lakho lingihlabele ephukela ngaleyo ndlela ladila nesimo somuntu nemvelo yomuntu engiyinguye yangiveza obala kwangafihleka lutho emehlweni akho ngaleyo ndlela sengiyeza-ke kuwe ngiyaphenduka ngithi ngiyahlukana nazo zonke indlela zami ebengiyihamba, ngiyahlukana nazo zonke indlela zami zokuqonda nokuhlakana besikole ne-experience yempilo ebenginayo ngicabanga ukuthi ngiyazi. Kodwa namhlanje ngiyayidivosa yonke lento, ngiyaphenduka, ngiyayiflathela, ngiza kuwe. Hallelujah. Ngishiya konke. Hallelujah. uPeter uthi everything that was of value kimina, yonke into ebengicabanga ukuthi inemvuzo nembuyiselo kimi, I count it down, ngiyibala njengodoti efuneka uflash ne-toilet uhambe. Hallelujah. So that I can press on to that which Christ has laid hold for me, so that ngithi press on ngibambelele ngomelele kuloko uKrestu angibekele kona, imfihlakalo esiyambuliwe kimi today yokuthi ukuze ngithi be counted faithful, ngibalwe njengofanelekile ukuthi ngibizwe ngomntwana kaNkulunkulu, uJehova azangizungeze ngemuva nangaphambili, abeke isandla sakhe phezu kwami, kumele ngiphenduke, ngiyeke indlela zami ebengizihamba, ngiyeke ukuqonda nokuhlakanipha kwami ebengicabanga ukuthi nginako. Hallelujah. That is step number 1.
akuthiwa izala phambili masula phambili ufika uphakamisa izandla bese ugelisa ikhanda. Hallelujah. Ngoba ikhathini eziningi thina sibukela ama TV nezithombe nama movie nesiphile emalokishini in the ghettos lapha abantu khona bebanjwe inkunzi bethathelwa izinto zabo. Siyanotice ukuthi every time muthathelwa impahla yakho uphakamisa izandla bese ugelisa ikhanda ngoba umuntu usuke sekuvezela isikhali esithile asiphethe. Hallelujah. Kodwa ke ezikhaleni zakwamoya uNkulunkulu udila nenhliziyo. Hallelujah. That is why scripture says the spirit of a man, umoya womuntu, umphefumulo womuntu is the candle of the Lord. Umoya womuntu uyikhandlela likaNkulunkulu that searches the deeper innermost parts of umuntu. Life ingelela khona lamanzi khona engakwazi ukuthinta khona. That is why ungeke uzukwazi ukumfihlela uNkulunkulu, but singafihlelana thina sisodwa. Amen. Singafihlelana sisodwa, but yonke into in the realm of the spirit, yonke into kwezikamoya isobala, ayikho into efihlile. Hallelujah. Proverbs 20:27. The candle, the spirit of man is the candle of the Lord. Umphefumulo womuntu ngoba vele umphefumulo womuntu uma kuya kuGenesis lapha chapter 2 ufunda verse 7 uzothola ukuthi umphefumulo womuntu vele uphuma kuBaba uNkulunkulu. Uyena uNkulunkulu ophefumulele kumuntu ewubumba and ubumba laba quickened and it became a living soul. Ebo umuntu ophilayo. Hallelujah. So uma sikhuluma ngensindiso, these are the areas izona indawo lezi ekufanele sidiphe kuzona ukuze kube nokubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu wakhe. Ngoba wena umuntu uphethe umphefumulo kaNkulunkulu and nomphefumulo kaNkulunkulu okwena ukuthi uyanhlanasa lapha uyaqhulusa emafusini nakuphi izinto oyithandayo. Lokho umphefumulo kuwo uyilambo uyikhandlela kaNkulunkulu empilweni yakho. Hallelujah. Iwona oyisa umyalezo ngawe kuNkulunkulu. Noma ungasifihlela thina ukuthi wena uyi-serial killer, noma ungasifihlela ukuthi umthakathi, noma ungasifihlela ukuthi uyi-rapist, noma ungasifihlela ukuthi uyaphinga wena udayisa umzimba, but umphefumulo wakho ophefumulele uNkulunkulu kuwe Genesis 2:7 uyabuyisela kuJehova umnini wawo ireport ngawe. Hallelujah. So that is why mesikhuluma ngensindiso kufanele sigcine kakhulu singashaneli nje phezulu kwezokamoya. Hallelujah. Yeyizwa bazalwane. So uma izwi likaJehova, the double-edged sword of the spirit, inkemba yezwi likaNkulunkulu, umihlaba yephukela kuwe. Isuke ihlaba yephukela kuphi? Emphefumulweni. Hallelujah. The soul. Ngoba ngokweBhayibheli uma sikhuluma ngenhliziyo sithi inhliziyo is the seat. Inhliziyo iwumongo. Uyabona lonto? Inhliziyo iwumongo wempilo, inhliziyo iwumongo wokuphila, futhi inhliziyo iwumongo wamandla. Amen. Now, uma inhliziyo iwumongo wokuphila, inhliziyo iwumongo wempilo, futhi inhliziyo iwumongo wamandla, ukusho ukuthi inhliziyo uma uyihlaziya uyisika phakathi, uyi-unpack, uzofica phakathi umphefumulo. Hallelujah, the soul. Uphinde ufice phakathi ingqondo, the mind. Uphinde ufice futhi phakathi the spirit, umoya. Mase uphinde ufica phakathi futhi imvelo yomuntu, meaning indlela umuntu acabanga ngayo naqonda ngayo, meaning na understand ngayo. So inhliziyo kwezikamoya ichazwa ngaleyo ndlela. It's not just the heart, akuyona nje inhliziyo ephampa igazi emzimbeni. Amen. So uma sithi izwi likaJehova lihlabele ephukela enhlizweni yomuntu, sithi izwi likaJehova lihlabele ephukela kumongo wempilo, kumongo wokuphila, nakumongo wamandla omuntu, nakwimvelo yomuntu.
meaning kwindlela umuntu a-understanda ngayo, aqonda ngayo, nangendlela acabanga ngayo. Hallelujah. Kodwa sibe sikhulume ngento eyodwa inhliziyo. Kodwa izwi likaJehova melifike enhliziyweni, lifike inhliziyo liphahlaze, livule, liveze nalezi zinto ezifihlekile okungazi wenzikhona enhliziyweni. That is why uthola ukuthi izwi likaJehova melihlabele ephukela kuwena lishunyayelwa, uyithola usukhala, ukhaliswa yini? Ngeke inhliziyo ephampa igazi emzimbeni ilethe inyembezi. Kodwa ukusho ukuthi sekuthinteke umongo wempilo, umongo wokuphila nomongo wamandla ngawe, kwaze kwayothinteka nemvelo yakho ekhombisa ama-emotions akho, imizwa yakho plus nendlela oqonda ngayo i-understanding. Kuthola ukuthi uwedwa, kufundwa ivesi elilodwa, umuntu oshumayelayo akena nomuntu ofamous odumile, but ukhulume nje a simple word engabanga imsindo, engakhulumi nangelimi, wakhuluma a simple word. Wathi uma izwi likaJehova lihlaba lephukele enhliziyweni yakho, phenduka, ungalwi nalo. Hallelujah. Phenduka. Inkosi yami, iBhayibheli lesingisi lithi awufunde ngesiZulu. Awufunde ngesiZulu. Sengize ngavala nala kade ngikhona. Hallelujah. Incwadi yezenzo chapter 2. Hallelujah. Angilinde kancane because ngifuna ukuhambisana nawe. Amen. Uthini uverse 37? Uthi masebezwileke intshumayelo nalabo futhi ababembulela uKrestu bemjikijela ngamatshe bemkhaflela, but ithi intshumayelo miyibekwa phambi kwabo kwazwela, basebethi senze njani ukuze sindiswe. Wasebaphendula umpostoli wathi hayi, step number 1, yenzani njani? Phendukani. And ukuphenduka is not a show off la uza khona phambi kwabantu uphakamisa izandla ugelisa ikhanda. Hallelujah. It is a moment of truth. Even before sikubiza ukuthi uze la ngaphambili uma ukuthi sizobiza, it's a moment of truth la ukuthi uhlezi khona uwedwa ube taken in the spirit, uNkulunkulu akuhlwithe emoyeni adile nawe, ukhala usahlezi lapha ungakabizwa naphambili. Hallelujah. So step number 1 kufanele senze njani? Kufanele siphenduke. Obani kufanele baphenduke? Wonke umuntu. Hallelujah. Ukuthi wena ubelonga kwi-Baptist church, it doesn't matter. Ukuthi uyi-Roman Catholic, it doesn't matter. Ukuthi uyi-charismatic, it doesn't matter. Ukuthi uBuddha, it doesn't matter. Ukuthi uyi-Muslim, it doesn't matter. Ukuthi uyi-Sayoni, it doesn't matter. Sonke simele ukwenza njani? Ukuphenduka. Hallelujah. Uma sesiphendukile, step number 2 uthi kumele senziwe njani? Sibhabhadiswe. Umuntu omdala kithina kumele angcwatshwe kanye noKrestu Jesu, kodwa simngcwaba thina symbolically emanzini, so that muphuma emanzini sesimngcwabile umuntu omdala uphuma usuyisidalwa esisha. Hallelujah. Ukuthi wena ungene uMamthwala emanzini, masuphuma uphuma usumzalwane, uphuma usumntwana kaNkulunkulu, uphuma usubuyisene noBaba uNkulunkulu. Hallelujah. Uphuma usunegama elisha lokuthi lo indodakazi yami, lo indodana yami engithokozayo nenjabulayo futhi ngayo. Uma inika indaba zombuso wezulu, izweni nilalele. Hallelujah. Asikadukelani okwamanje, ngoba asinqamuli thina phezulu mesidila nezinto zikamoya. Sihlala phezu kwayindaba uzozuyibona ukuthi uNkulunkulu uthini kuwena. Hallelujah. So ngaleyo ndlela kumele senzeke njani? Kumele sibhabhadise. Hallelujah. Kumele sibhabhadise. Usho umoya emabandleni. Sibhabhadiswa egameni likaBaba. Sibhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Asibhabhadiswa egameni lebandla God Sanctuary Family Church. Asibhabhadiswa futhi egameni likaPastor Twala, just because you call him your spiritual father. I'm not your spiritual father anyway. I'm just your pastor.
who is set apart to feed you with the word and to cater and look after your welfare with the word of God. Hallelujah. Uma sibhabhatiswa kuphi? Egameni likabani? Lika Jesu Christ. And ukubhabhatisa kwethu kudila nani? Nokuthethelelwa kwezono. Hallelujah. Uphuma usuyisidalwa esisha. Uma usuphuma emanzini. Uma singalimemezanga phezu kwakho igama likaKrestu Jesu, awukabhabhatiswa. Amen. Now kusho ukuthilo, kusho ukuthi uma wena wabhabhatiswa egameni likayise, wabhabhatiswa egameni lendodana, wabhabhatiswa egameni likaMoya Oyingcwele, you are as good as a person ongabhabhatisiwe. Uyayizwa le nto bakwethu? Asihlole le. Ngoba umbuzo uthi ubani igama likayise? Ubani futhi igama lendodana? Ubani futhi igama likaMoya? So uma ngikubhabhadisa mina in my ignorance, njengopastor omdala on experience 20 years service esontweni. Kodwa uma ngikubhabhadisa still angilazi igama likababa, angilazi igama likandodana, angilazi igama likaMoya Oyingcwele, then kune problem, because it means awukabhabhadiswa wena. Because amagama labantu ekukhulunywa ngabo awamemezwanga phezu kwakho. Niyayizwa bakwethu lento esisho. Khuluma manje umoya emabandleni. Hallelujah. Kumele sazi igama likayise ukuthi ubani. Kunokuba ngithi ngikubhabhadisa egameni likayise, kanti uyinhlanhlathela lapha emhlabeni ungasindisiwe, ungazilutho ngoNkulunkulu. Amen. Uyasuka lapho uhlatshwa izwi kaJehova liyephukela empilweni yakho, uthi no, ngiyayikhetha inkosi namuhla. Mase siyakuthatha thina siyokubhabhadisa. Hallelujah. Sifike sithi sikubhabhadisa, simemeze ama-office abantu ongabazi ukuthi obani. Abantu abangenamagama. Sithi sikubhabhadisa egameni likayise, sikubhabhadisa egameni lendodana, sikubhabhadisa egameni likaMoya Oyingcwele. Hallelujah. But akekho shoyo ukuthi obani lamagama. Ubani igama likayise? Ubani igama likandodana? Ubani igama likaMoya Oyingcwele? Konke lokho kumele sikwazi. Hallelujah. Niyayizwa bazalwane lento? Now, esikhathini esiningi thina bazalwane besibhabhadisa, sibhabhadisa ignorantly, ngokungazi, sibe sithi sinokuqonda. Sisebenzise incwadi kaMathewu chapter 28. Hallelujah. Kusuka verse 18. Maybe ake sihlole le ncwadi ukuze sithi besi apply esontweni, ukuze sithi besi apply ezimeni zikaMoya, sazi ukuthi sithini. Ake siye manje encwadini kaMathewu chapter 28. Sifike sihlole kahle ukuthi ngempela uma kuthiwa sibhabhadisela, sibhabhadisa kumaphi amagama. Hallelujah. Glory be to Jesus. Lithini iBhayibheli uma uqala ku verse 18, ukhuluma uJesu la esevukile ethuneni. Hallelujah. Ukhuluma uJesu la esevukile ethuneni. Uthini ku verse 18? Ukhuluma nabafundi bakhe, ukhuluma nebandla. uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi. uJesu ke manje uyasondela, usondela phambi kwebandla. uJesu usondela phambi kwabafundi bakhe. uJesu usondela phambi kwe-ecclesia kaNkulunkulu, the Talmudim of God. Uthini kubo? Ngiphiwe amandla onke ezulwini. Uthi ngiphiwe amandla onke. Hallelujah. Ngoba uJesu, when he rose spiritual. He did not rise a spirit. Hallelujah. Sizoyishola bazalwane lento. When uKrestu rose, not just a evuka, he rose spiritual, not a spirit. Ngoba if he rose a spirit, then bekuzoba nenkinga. Ngoba bese associate nezipoki. Kodwa sikho ke lapho namuhla. Khuluma uJesu la. Uthi onke amandla wanikiwe mina. Kuphi?
Ngiphiwe amandla onke ezulwini nasemhlabeni. Now i-authority, igunya uKrestu Jesu akhuluma ngalo la alisekho ordinary. Hallelujah. Alisekho ordinary. Ngoba ukukhumbula kahle. This is the time kumele sisikhathi uKrestu engakakhaphelwa. Ubuza abafundi bakhe. uJanesho bathi ngubani kahle abantu. Ayizisho insizwa zevangeli. Kusho abazalwane bathi abayi Eliya, bathi abayi umprofeti, bathi abayi ukuthi. Awu. Ake nisho nina nithi ngubani uma nibezwa besho kanje. Kuthi nyampu because manje akuseyona ikhwaya ekhulumayo. Sefike kuphendula abantu ngamunye ngamunye. Mase phendula uPeter. Athi wena you are Christ, the Son of the living God. Wena uKrestu wena. Indodana kaNkulunkulu ophilayo. Athi uKrestu kuPeter, uyazi ukuthini? Flesh and blood, inyama negazi, ayivezanga, ayibambulelanga wena le answer omnika yona. But my Father God, there is it. Now, Matthew 28, sibuka lapha verse 18 kuya phansi, sifunda la uKrestu khona esevukile kwabafileyo, usene authority manje. Bebo le uPeter akhulume ngayo ukuthi wena uKrestu, the Son of the living God. Amen. Usekhuluma ngalelo gunya ke manje uthi lalelani ngiphiwe ke mina amandla ezulwini nasemhlabeni. Ngakho ke sengiyanithuma ngoba mina in a space of a few days ngiyahamba ngibuyela baba ukuze la ngikhona nibe nami. But la ngikhona ngifunde ukuba ngedwa ngizonakhela ngana amanqululo. Hallelujah. Ngizonakhela izindlu. Amen. Niyayizwa lento bazalwane. Now uthi-ke senginenye inhlobo yamandla kade ngiphila phambi kwenu nangibona ngibulawa ngikhashelwa phambi kwenu eney'nsukwini ey'ntathu lavuka le thempeli ngangikhuluma ngalo nginishumayeza ngalo. Hallelujah. But isimo somuntu engivuka kuyena ngiyakhumbula ukuthi ngisesiphambanweni ngabhotshozwa mina ohlangothini kwaphuma igazi laze laphela igazi emzimbeni wami ukudraina kwaphuma amanzi. Hallelujah. So isimo somuntu engiphila kuyena manje ophuma ethuneni umuntu ongenagazi, umuntu ongenamanzi, ngoba igazi lami namanzi omzimba wami kwakumele enze umsebenzi ngani ngisesiphambanweni. So lo muntu enimbonayo umuntu osekusezile umsebenzi wesiphambano, but sekunenye inhlobo yempilo ekuyena ngaphakathi. Sekunenye inhlobo yomongo wempilo engasadepende egazini nasemanzini. Nangendlela ke sengikhuluma ngayo angisakhulumi ngisenyameni, sengikhuluma in the spirit manje. Hallelujah. Nginikiwe ke mina igunya ezulwini nasemhlabeni. Hallelujah. Awulalele ke commandment esinikwayo noKrestu Jesu engenagazi engenamanzi, impilo ipower ekuyena iphuma kuba kuNkulunkulu in person okuyena omvusile kwabafileyo. Hallelujah. Romans chapter 10 verse 9. Amen. Awuyifundele silalele. Qhubeka nayo incwadi kaMateyu. verse 19. Hallelujah. Ngakho ke Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundisi. Ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nabafundisi babo. Nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya oNgcwele. Ngoba nina beningama-students ahlala ngaphansi kwami, niyalazi igama likaYise, niyalazi futhi igama lendodana, niyalazi futhi igama likaMoya oNgcwele. Hallelujah. Uma nilazi igama, ngoba manje imfihlakalo le eyambulelwe labo who have availed themselves, abaze availile to be taken in the spirit. Hambani ke nale mfihlakalo enambulelwe yona, imfihlakalo yeqiniso lensindiso. Nibabhaphathisa abantu egameni likaYise. Ubani uYise? Egameni lendodana, ubani indodana? Egameni likaMoya oNgcwele, ubani uMoya oNgcwele?
Hallelujah. Asihloleke bazalwane. Inkosi yami. Now, uma uya encwadini kaJohane chapter 4, uyobuka verse 24. There is a simple teaching la. God is a spirit. Amen. The Father is a spirit. Uyise ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Yayizwa le. Now, uma mina ngizobhabhatisa egameni likayise nelikamoya ingcwele, ukusho ukuthi ngibhabhatisa egameni lomuntu oyedwa ngoba uNkulunkulu ungumoya. Na umbuzo esubuzayo, hloboni kamoya uNkulunkulu ayiwona, ungumoya ongcwele. Hallelujah. Ukusho ukuthi uNkulunkulu nomoya ongcwele kahle kahle bayinto eyodwa. Neyizwa leyo. So ukusho ukuthi igama likamoya ongcwele negama likayise is the same, liyefana. Now, uma sesazi ukuthi uNkulunkulu nomoya bawumuntu oyedwa, so asekho isidingo sokuthi ngibabale bazibabe u3 ngoba uNkulunkulu nomoya into eyodwa. Sekusele bani manje undodana, but asafuna amagama. Hallelujah. Sifuna amagama ukuthi obani la. Now, ake sincwadini yezenzo ke la ukhona, so that si-engage kahle uma kuwukuthi unembuzo. Amen. Sibuke la umfeli wokholo oqala owayebiza uStefan the martyr. Sibheka abantu manje lapha, sibheka uStefan umfeli wokholo. Hallelujah. Ake siqale ku chapter 7. Yeah, ake siqale ku chapter 7. uStefan umfeli wokholo. Hallelujah. Now uStephen uyashumayela. Verse 54 uthi mase shumayeleni uStephen sebemzwile bonke inkolo ngeenkolo ngokuhlukana, ama-office ngama-office ngokuhlukana. They were pierced deep in their heart. Lahlaba lephukela izwi kaJehova empilweni zabo. They gnashed their teeth. Yabona masithi uhlafuna amazinyo. Ibraxism lesingisi. Hallelujah. Amen. Angazi noma wazi ukuyifunda ngesizulu. Izenzo chapter 7 uqale lapho verse 54 sisazwa yakunayo. Hallelujah. Awuyifunde nje lawo. Bathi bebuzwa lokho bahlabela ezinhlizweni. Hallelujah. Beyizwa intshumayelo kamfundisi uStefan, yomapostoli uStefan. Amen. Bamgugudela amazinyo. Yes. Bamgugudela amazinyo. Yes. Verse 55. Kepha yena egcwele umoya ongcwele. Kepha uStephen egcwele umoya ongcwele. Meaning egcwele ipresence kaBaba uNkulunkulu. Waqolozela ezulwini wabona inkazimulo kaNkulunkulu. Waqolozela ezulwini wabona iglory, inkazimulo kaNkulunkulu. Waphinde wabona bani futhi? noJesu emile ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Wabona uKrestu Jesu emile ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Babhizi bona bafuna ukumshaya manje. Wathi bheka ngibona izulu. Bheka ngibona izulu livulile. Nendodana yomuntu imile ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nendodana yomuntu imile ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Baseke bememeza ngamazwi amakhulu. Hallelujah. Bengasezwa umshini. Bamthelekela kanye kanye. uStefan bamshaya, bamkhiphela ngaphandle komuzi, bamkhanda ngamatshe. Hallelujah. Inyawo zakhe bamkhumula bayibeka ngaseinyaweni. Bayibeka ngaseinyaweni zensizwa ebizwa ngobani? ngoSawuli. Kodwa uStefan noma kunjalo bemshaya. Verse 59.
as uStefan bemkhanda ngamatshe bemshaya wayengathule uStefan kodwa wayekhuleka. Yayizwa lena? Wayekhuleka ethini? Nkosi Jesu yamukela umoya wami. Elesingisi ke lithi, and they stoned Stephen, and as he was calling on God, ememeza uNkulunkulu ethi, Lord Jesus. Yayizwa leyo? uStefan mememeza the Father God, umbiza manje ngegama lakhe langempela. Uthini kuyena? Uthi Nkosi Jesu yamukela umphefumulo wami, yamukela umoya wami, my soul, yamukela my spirit. Hallelujah. Now isamari encane ke la, uma kuukuthi uNkulunkulu ungumoya, hlobo nyomoya umoya oyingcwele, ukusho ukuthi umoya oyingcwele noNkulunkulu bayinto eyodwa. Now uStefan uma ekhuleka kuNkulunkulu bemshaya ngamatshe ebona izulu livulile, uma eaddressa uNkulunkulu in person, uthi Nkosi Jesu, meaning igama kahle kahle likaNkulunkulu ubani? uJesu. That is why uma ufunda iBhayibheli, uJesu igama lakhe akaliqanjwanga ekhaya kubo, kodwa laqanjwa umnini wegama walinika yena. Hallelujah. Uzoyithola lento engisho encwadini amaHebheru. Amen. Uma uya kumaHebheru chapter 1, uJesu was given a name far above any other name. Akainheritanga emhlabeni, but walinherita kumnini wakhe. Amen. So sisamlileke kule ndaba yensindiso. Hallelujah. Simi kuphi encwadini yezenzo zesibili chapter 2. Hallelujah. Izenzo chapter 2. Sibuka lapho verse 36 siyezansi. Hallelujah. Let's sibuyele khona. Ngoba sifuna ukwazi ukuthi bengisindiswa kumele ngenze njani. Kumele ngiphenduke mina nendlu yami. Kumele ngibhabhadiswe egameni lika Jesu. Uma ngibhabhadiswe egameni lika Jesu, ukusho ukuthi ngibhabhadiswe kuwo wonke ama-office ensindiso nobuKrestu. Ngibhabhadiswe in the office kaBaba, ngibhabhadiswe in the office yendodana, ngaphinde ngabhabhadiswa in the office kaMoya Oyingcwele. Hallelujah. But ngenxa yokuthi ngiyalazi igama likaBaba, ngiyalazi igama likaNdodana, ngiyalazi igama likaMoya Oyingcwele, so ngibhabhadiswe egameni likabani? LikaKrestu uJesu. So that is why uma ubhabhadiswe egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Oyingcwele, uyefana nomuntu ongenziwe lutho awubhabhadisile. Kusamele ubuye uzobhabhadiswa, ubhabhadiswe in the real names manje likaYise, the real name likaNdodana, the real name likaMoya Oyingcwele, and that name is Christ Jesus. Hallelujah. Ake siqhubekeke ngencwadi yezenzo chapter 2. Sizwe ukuthi ufuna senze njani. Ngoba uma kumenyezwe igama likaKrestu phezu kwempilo yakho, uhambisana lokho nani? Nokuthethelela kwezono, uhambisana nani? Nensindiso. That is why uma siya kuma old scriptures, uma siya in the LXX documents, the Septuagints, the Deuterocanonicals, the Red Sea scrolls, the Sefer, the Septuagint, the various Vulgates. Hallelujah. Uzothola ukuthi la uma kubikezelwa ngokuza kaKrestu uJesu Mesiya emhlabeni, the old scriptures, they refer to uMesiya as Yeshua. Hallelujah. Yeshua, meaning they refer bambiza ngomsindisi, the one who is come to save us, salvation. So Christ, therefore, Christ is our Yeshua. Christ is our Yeshua. Christ is our Jesus, which speaks of salvation. Of Kuluma, the name Jesus speaks of insindiso, uMesiya.
So ingakho mesindiswa kufanele sindiswe in the name egameni, the name igama Jesu, Yeshua. Hallelujah. So ingakho ke sithi uma ubhaphathisiwe in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit, kodwa ungazi ukuthi igama likaYesu ubani, igama likaNdodana ubani, igama likaMoya Oyingcwele ubani, buya uze ebandleni elambulele likubhaphathise ngendlela okuyiyona. Ungazi yongena ethuneni ungabhaphathisiwe ngendlela oyiyona, ubhaphathiswe in the name. Whose name? What is the name? Yazi igama ukuthi ubani. Hallelujah. So ukuze ubhaphathiswe ngendlela ebiblical, ngendlela escriptural, ngendlela yokumbhalo, kumele ubhaphathiswe egameni likaKrestu uJesu, who is our salvation, our Yeshua, the Messiah, umsindisi. Ngoba on your own ngeke wena uzuyisave, ngeke uzuyisindise. Ingakho ke singeke size silokhu sithi phakamisa, sicela ukuthi phakamise izandla ugelise ikhanda, ngoba sesidila manje with matters zikamoya. And the matters zikamoya, iBhayibheli, the scripture says they are like a double-edged sword of the Spirit of the Lord. Lisika nhlangothi zombili, whether uphakamisa izandla or uyiphakamisanga izandla. Uma selixhobozile inhliziyo yakho and you are contrite and broken, inkani siphelile, boy, insindiso yakho izodlula umuntu othi yena mina sengibe sebandleni ngisonda for 20-30 years, but when uzofika izolo by next week uNkulunkulu uyayiphendula into oyidingayo, ifiso zakho uhlangabezana nazo, uzuphinda umqashe futhi naye. Hallelujah. Phinda umqashe ngoba wena awukho philosophical. Yabona, awukho philosophical. Uphendukile wayena indlela zakho ngokweqiniso. Wabhaphathiswa egameni likaKrestu Jesu for the remission, ukuthethelelwa kwezono, ngoba Christ Jesus, uJesu Kristu is our Yeshua, uyisalvation, uyinsindiso yethu. Yiko simbiza ngoMesiya. Hallelujah. Awuqhubeke lapha sithi verse 39. Awuqhubeke lapha no verse 38. Ukuthi masubhaphathisiwe egameni likaKrestu Jesu, yini ozoyamukela? Khombisa ukuthi ubhaphathisiwe wena. Khona niyakumukela isiphiwo sikaMoya. Uma ubhaphathiswe egameni Christ Jesus, who is insindiso yethu, our Yeshua, our Messiah. Awubhini nje ngokungena emanzini uphuma umanzi. Uphinde wamukeliswe isipho, the gift yani yaMoya Oyingcwele, the Holy Spirit. And the Holy Spirit noNkulunkulu ba umuntu oyedwa. That is why in scripture city, if when you have received Christ as your personal Lord and Savior, not only do you have Christ empilweni yakho, but you also have the Father in you. Uma usumamukela uKrestu njengenkosi nomsindisi, akubhini nje ngokuthi wena usunoKrestu empilweni yakho, kodwa usunobaba as well. And uma unobaba usunomoya futhi wena oyingcwele. Hallelujah. That is why abaningi benu uhlabeza la sizobabhaphathisa egameni likaKrestu Jesu. Hayi ngamagama amathathu engawazi ukuthi obani. Bophuma abanye benu bekhuluma in tongues, bekhuluma ilimi, baphume bephethe ama gift abo, iziphiwo zikamoya. Kade bethi banamahloni okushumayela, baphume sebeqephuza ngoKrestu Jesu. Likhulu ibandla kaJehova. Hallelujah. Uyamukeliswa. Uthini ku verse 39? Khuluma ngesithembiso. Verse 39. Yeah. Ngokuba isithembiso esethu nabantwana bethu nabo bonke abakude nabaseduzane, labo nje ababizwa nababizwe ngegama likaKrestu. Hallelujah. Uma ungabizwanga ngegama likaKrestu tough. Uma ungabhaphathiswanga egameni likaKrestu Jesu tough. Awubhaphathiswa, you just got into the waters. Wangeniswa emanzini waphuma umanzi. Ubani igama likaYesu? Ubani igama leNdodana? Ubani igama likaMoya Oyingcwele? Ngiyacabanga ukuthi uNkulunkulu iplan abenayo today
although sizoza ukubamba isikhathi ukwazile ukuthi angisebenzise ngaqamba amanga konke ngikushilo can be audited in the scriptures kanjalo futhi available if ever ufuna ukuchallenge. Hallelujah. Ukuthi sicaciselane ngeindaba zabomoya ngoba thina we compare spiritual things with spiritual. Siqhathanisa izinto zabomoya nezikamoya ngokamoya. Asikhulumi education yethu, asikhulumi ukufundisa kwethu philosophy esithole esikoleni. Esafika emapolishi sazi ukuthi uNkulunkulu yedwa sabuya sesibaphethele u3. No asisebenzisi leyo nto. So uma kuwukuthi empilweni yakho unesifiso sokubuyisana noNkulunkulu in baptism, unesifiso sokubuyisana noNkulunkulu ngensindiso, kuzomela uphenduke. Masuphendukile bese uyiletha futhi ebandleni sikubhabhadise egameni likaKrestu. Ngoba egameni likaKrestu kunani kunentethelelo yezono ngoba uKrestu Jesu is our Yeshua, he is insindiso yethu, the Messiah. And uKrestu masimamukelile njengenkosi nomsindisi, not only uba naye kuphela kodwa the Father also is in you, ubaba. Hallelujah. And umubaba kuwena nomoya ingcwele kuwena. That is why usunama gift ongawazi ukuthi aqhamuka. That is why indlela zakho seyikhanya ungazi ukuthi hey Nkosi yami, what is so special about me? The only thing that's special about you is obedience, ukuhlonipha, submission, ukuyithiba, and surrender, ukuyinikela uKrestu Jesu ukuthi abe inkosi nomsindisi kuwe. Ithuba lisavulekile bafowethu. Uma ufuna uku-experience insindiso ngendlela ongakaze uzuyibone nangendlela ongakaze uzuyizwe. After usuzwile ngensindiso yokuphakamisa izandla nokugibisa ikhanda, this is your opportunity. Come to the sanctuary of the Lord. We summon you by the mercies of our Lord. We beseech you by the mercies of our Lord. Submit your body. Submit your bodies. Pure. uNkulunkulu. And don't hold back. Umamukele uKrestu njengenkosi nomsindisi. Abe insindiso kuwe, abe umsindisi kuwe. The Yeshua, the Messiah. Mesuthola izipho kamoya. Hallelujah. So silivulile-ke lelo thuba bafowethu uma ukhona ukuthi sikhulume nawe ngokwensindiso, sikulide futhi ensindisweni, mase-ke siyakubhabhadisa ukuze experience lento ongakazi uzuyibona. Stay sealed always in the Holy Spirit of promise. Engathi uNkulunkulu angakubopha ngebhande likamoya azabe uKrestu Jesu. Ungakhohliseki, ungakhohliswa futhi uma eqinisweni lokumazi uNkulunkulu njengenkosi nomsindisi. And that is why at Sanctuary we proclaim not any other knowledge but the knowledge of Christ and Him crucified. I love you with the life of Christ Jesus. Amen.